Siyanibingelela nonke balaleli egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje, izwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu inkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sifundiswa na njengoba sishunyayezwa njengamanje. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela kuba ni download amaBhayibheli kuma mobile devices enu eniwaphathayo, ama laptops noma ama tablets noma ama cellphones kuma app stores ukuze wonke umuntu ezofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba umoya engcwele esihola ukufinyelela eqinisweni engeke laguqulwa umuntu ngokuqonda kwalo. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Bazalwane, kulabo abalalele njengamanje abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda ukuthi uma umntwana kaNkulunkulu ukholwa uBaba wethu osezulwini ukuba iyona yiphi indlela ekumele uhambe ngayo kule ndlela yokungcwele ekukholwa. Nalabo abanofakazi umoya ongcwele esekunikezile ubufakazi uJesu Kristu waqinisa ngobufakazi ukuba udlulisele kuzo zonke izindlebe eziyimisela ukulalela ziphenduke ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mininingwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la sizokwazi ukuxhumana khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Balaleli, izintshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli ulalelisise kube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa imibhalo engcwele njengakho konke esishunyayezwa khona sifundiswa khona kufakazelwa umoya ongcwele ngemibhalo engcwele izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube uzosearcha, usubscribe, upress the notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzozithola izimfundiso ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni obunguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukuthi upress i-notification button nokuthi usubscribe nokuthi ushareishe i-link nabo bonke abantu baziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyele nithi nemdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso suke efundiswa yona nasuke eyidla encela ukube ngabe umoya ongcwele uyayifakazela yini njengakho konke esifundiswa khona umoya ongcwele uyakufakazela kuwo wonke amabandla kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. So ku-YouTube uzoshareisha i-link uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivule ngomkhuleko simcele uBaba wethu osezulwini, simbonge ngokuthi sivukile, simcele ukuthi izwi lakhe eliyiyona mbewu lizowela ngaphakathi empilweni zethu ezingumhlabathi lithele izithelo zikamoya, sibe nayizithelo zikamoya ongcwele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe empilweni zethu semhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Izwi lakho Nkosi uJesu Kristu usithethelela amacala ethu. Usiphe namandla okuthethelela bonke abasonayo masingizibiza ngabantwana bakho sifakaza ukuba wena uNkulunkulu onamandla uphila kithi ukuze iqhazumuliswe empilweni zethu. Usithethelele amacala ethu, usiphe namandla okuthanda bonke Nkosi abasizondayo ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo wena wedwa Nkosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi kuze kube phakade. Amen. Siyambingelela nonke balaleli kuzo zonke indawo enilalele kuzo. Yamkelani umfowethu uMhlengizondi ozobe esihola ngokwemfihlakalo yembhalo enaba kabanzi umoya ongcwele esihola endleleni yeqiniso nokuphila uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyanibingelela kuzo zonke indawo enikuzo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umnini mandla onke
Siloku sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo ngamandla kaNkulunkulu nothando lwakhe asenzele lona ukuthi sikwazi ukuma lapha phambi kwenu sithule ubufakazi ngamandla akhe. Lokhu esikwenzayo kumsebenzi kaNkulunkulu esingaciciyeli ukwenza kepha sikwenza ngakho konke ongaphakathi kithi. Hayi ukuthi sikwenze kube impumelelo, uNkulunkulu ukwenza kube impumelelo ngamandla akhe. Ngakho siyambonga ngokuthi yena uthembakele futhi akahlulwa lutho. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele abaphathisa izwi baliphatha basishiyela ubufakazi. Siyambonga uNkulunkulu ngendodana yakhe yona yodwa ayithumele emhlabeni. Indaba kuthiwa indodana kaNkulunkulu yodwa, yona yodwa. Ngokuba ijulile kepha futhi sobala. Wathumela indodana yakhe yona yodwa. Yona yodwa. Uyasazi sibangakanani? Amen. Sibaningi. Ngizokunika izincwadi ezu2 ezofakazela lento engishoyo. Okay, zu3. Sizoqala kwincwadi yamaHubo. Sahluko 82 from verse 6. Kepha uNkulunkulu unendodana yakhe yona yodwa. Kepha umbhalo usho kanje. Incwadi amaHubo isahluko 82 verse 6. Yes sir. Mina ngathi ningoNkulunkulu nina. Nina ukhuluma nabantwana abakhileyo emhlabeni uthi bawo uNkulunkulu. Nina nonke Thina sonke ningamadodana ophezu konke. Kepha uthi wathumela indodana yakhe yona yodwa. Kepha uthi thina ngamadodana akhe sonke. Kepha unendodana yakhe yodwa ayithumela. Amen. Iyodwa. Kepha sonke usakhile ngomfanekiso wakhe. Ezolondo le. Uthini ke? Mina ngathi ningoNkulunkulu nina nonke. Yes sir. Ningamadodana ophezu konke. Ningamadodana ophezu konke. Kanti nokho niyakufa njengabantu nje. Ekupheleni kwakho konke siza kufa njengabantu. Niwe njengesinye sezikhulu. Siwe njengesinye noma ngabe isiqhemi noma ngabe isikhulu noma ngabe uminister noma ngabe upresident noma ngabe ubani. Sonke siza kuwa. Sikhothe inhlabathi sibizwe uthulwini. Manje na ke enye incwadi le ithi iBhayibheli wathumela indodana yakhe yona yodwa. Yona yodwa. Iphinde ithi enye incwadi kwincwadi yezenzo. Incwadi yezenzo sahluko 17 from verse, glory to God. Give me verse 26. Wazenza izizwe zonke ngagazi linye. Wenza izizwe zonke ngagazi linye. Ukuba zakhe ebusweni bonke bomhlaba. Ukuba zakhe zigcwalise umhlaba. Wamisa izikhathi ezinqunyiweyo. Yes sir. Nemikhawulo yokuhlala kwazo. Amen. Ukuze zifune uNkulunkulu. Yes sir. Ingabe zingamuzwa zimfumane. Ingani kakude kuloyo naloyo kithi. Yes sir. Ngokuba siphila. Sihamba. Sikhona kuye. Njengalokho izimbongi ezithile zakithi zishilo zathi. Zitheni? Ngokuba futhi
siyinzalo yakhe. Yesu indaba ithini? Siyinzalo yakhe. Kepha unendodana yakhe yona yodwa. Yona. Kepha uthi sonke singamadodana akhe ophezulu konke. Uthi siyinzalo yakhe. Kepha uthi unendodana yakhe yona yodwa. Yona yodwa. Glory to God. Yona yodwa. Ayikho enye efana naye. Ayikho enye ezofana naye. Bonke abafuna ukuza kuyena kumele benze njengayo. Yona yodwa. Glory to God. Iyodwa. You understand? Yona yodwa. Asike sizwe muhambe kwincwadi yaLuka. Sahluko 4. Sahluko 3. God waiting from verse 18. Sizwe ukuthi utheni. Ukuvela nokuqhamuka kukaJesu Kristu. Incwadi yaLuka sahluko 3 verse 18. Nangokunye okuningi washumayela ivangeli kubantu. Yes sir. Ebayala. Kepha uHerodi umTetrarchy esolwa nguye ngenxa kaHerodiya umkamfowabo nangenxa yakho konke okubi abekwenzile uHerodi wenezela nalokhu kokunye konke wanezela nalokhu kokunye konke wamvalela uJohane etilongweni kwathi bebhaphathiziwe abantu bonke naye uJesu esebhaphathiziwe ekhuleka izulu lavuleka. uJesu wabhaphathiswa lesi iBhayibheli wayesekhuleka futhi wasekuvuleka izulu. Umoya ongcwele enesimo somzimba njengejuba wehlela phezu kwakhe. Kwavela izwi ezulwini lithi wena uyindodana yami ethandekayo. Yeyizwe indaba uyokusho umoya ongcwele uthi ke nayi indodana yakhe yona yodwa uyayigcoba uthi wena emva kokuyinika igcwalise ngomoya ongcwele uthi wena uyindodana yami ethandekayo. Ngithokozile ngawe. Yini yena yedwa abe indodana kaNkulunkulu yena yedwa aphinde futhi azobe othandekayo kuNkulunkulu yena yedwa phezu kwa-Adam phezu kwaMose phezu kwaJohane uMbhaphatisi yena yedwa uNkulunkulu uyaziqhenya ngaye. uNkulunkulu uyazikhulumela ukuthi lo kuyindodana yami ethandekayo futhi uthi asomlalela. Uthi uMoses ke uNkulunkulu wakhuluma wathi ke uNkulunkulu uyakuthumela omunye umprofethi onjengami amvuse phakathi kwabafowenu yena nomlalela ngokuba ongeke kumlalela uyakuchithwa. You understand? So manje na ke sesibheka ukuthi ke kanjani wathi yena uyindodana yakhe yona yodwa utheni wena uyindodana yami ethandekayo. Ngithokozile ngawe. Yena uJesu ukuqala kwakhe wayeneminyaka engaba ngama-30. Yena uJesu eqala ukushumayela wayengaba iminyaka yakhe ilinganiselwe kuma-30. Eyindodana njengokushiwoyo manje uyindodana njengokuba kwakhulunyiwe ngaphambilini. Yabona ke lamagama ngifuna wabize kahle. Lamagama abhalwe phansi usifuna ukuzwa ukuthi uyindodana kabani kanjani. kaJosefa, indodana kaJosefa, kaEli, kaMathati, kaLevi, kaMeliki, kaJanayi, kaJosefa, kaMathataya, kaAmose, kaNahume, kaEseli, kaNagayi, kaMati, kaMathataya, kaSemeyini, kaJosefa, kaJuda, kaJohanani, kaResa, wemuza uJesu ukhamba ngaphansi kwasebesolwane. You understand? Go ahead. kaZorobabel, kaSalatiyeli, kaNeri, kaMeliki, kaAdi, kaKosama, kaElima,
damu oka Elimadamu ka Eri oka Eri ka Jose oka Jose ka Eliezeri Eliezeri ka Jorimi Joreme ka Matatati oka Matatati ka Levi oka Levi ka Simeon oka Simeon ka Juda oka bani ka Juda oka Juda ka Joseph oka Joseph ka Jona oka Jonamu. Jonamu ka Eliakim oka Eliakim ka Melia oka Melia ka Mane oka Mane ka Matata oka Matata ka Manatumu kama Natumi ka David oka bani oka David Ka Davide. oka David ka Davide yes sir ka Jesai oka Jesai ka Obed bathi uJese uJesai uka Obed ozala ubani ka Boazi uBoazi yes ka oka Sala Sala bani ka Sala kaSala ka Nasoni naSoni ka Aminadab oka Aminadabi ka Adameyini Adameyini ka Arani oka Arani ka Esironi oka Esironi ka Faresi oka Faresi ka Juda oka ka Juda Jakobe oka Jakobe ka Isaka uJesu oka Isaka ka Abraham oka ka Abraham Tara oka ka Tara Nahori oka Nahori ka Serugi Seruki ka Ragui nangehlehla yabani ka Ragui kuRagui ka Faleri Faleki ka Aberi owa Aberi ka Sala oka Sala ka Kainu oka ka Kane ka Yinaimu ka Kainamu ka Kainamu ka ka Afrakisadi ka Semi oka Semi ka Noah oka ka Noah Lemeki oka Lameki ka Lemeka oka Lameka ka Mutusala oka Matusela ka Mutusala yes sir ka Inoke oka Inoke ka Jareti oka Jareti ka Lamileyiki ka Lameki ka Lameleyiki okay ka Lameliyeki angisezwa kahle ka Lameleyeli ka Kanayina ka Kayania amen ka Enose oka Enose ka Seti oka Seti ka Adam oka Adam ka Nkulunkulu wait ngesingisi alisho ukuthi okaNkulunkulu alisho nje ngesingisi ukuthi okaNkulunkulu awufundele incwadi uyithole khona sizozwa amaBhayibheli ayarobha siyabamba manje bese emva kwalokho ufuna ukufundela incwadi yamaRoma sahluko 1 yabona ke abantu babhorwa yilezi zinto ezikanjena eBhayibhelini bese kubhekwa ezozalwana igenealogy ngesingisi lokho kuchazelayo ukuthi uJesu uqhamuke kanjani uqhamuke ngaphansi kwesizukulwane sika Davide sika Joseph sika Abraham sika Enoke sika Seti siyakhe uAdam oyindodana ithini incwadi lapho ufuna le verse lethi uAdam uyini ngifuna ufunde ubheka la bese ukugcina ufunda kanjani bese umfundela lapho right incwadi kaLuka isahluko sesithathu verse 38 yes sir which was the son of Enos the son of Enos Jesus the son of Enos which was the son of Seth which was the son of Adam which was the son of God now why ungekho son of God lapha kulincwadi esiZulu uthini wayengokaNkulunkulu phela kanjalo nje lithi iBhayibheli uAdam was the son of God but manje ngesizulu lithi nje wayengokaNkulunkulu yabona ngentshana kulo ngisho ngilamaBhayibheli ukaAdam kaNkulunkulu kufanele bethiwa the son of God indodana kaNkulunkulu Adam Yapha uJesu indodana kaNkulunkulu yona yodwa. You understand? So, sibheke la. Nayindaba. uJesu. No, uAdam wakhiwa ngothuli. Kuyindodana kaNkulunkulu ayakhe enhlabathini. That's why ibizwa ngindodana kaNkulunkulu Adam. But uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu yona yodwa. uEva wakhiwa ngobambo lendoda
kwathiwa indodakazi. Yibona abantu ababili labo abakhiwe ngendlela engakaze yakhiwe ngaphambili. Kwase uNkulunkulu enza isithembiso ukuthi ke uyakuletha indodana, uyakuzela yena emhlabeni. Wenza ke indodana ngamandla akhe. So uJesu Kristu wakhiwe uNkulunkulu esibelethweni somuntu wesifazane. Akekho oseke wenziwa kanjalo. So uJesu Kristu uphelele, bese ngesingisi uperfect. Ukuba ke uNkulunkulu umenzile ngamandla akhe, esebenzile ngamandla akhe, waqeda lapho wamfaka uNkulunkulu umoya ingcwele. So bese mfaka umoya ingcwele ke ngokuba uthi lapha kwincwadi yaMateyu sahluko 1 verse 21 noma from verse 18 ukuzalwa kaJesu. Bese bhala ukungivulela incwadi yaMaroma sahluko 1. Ifuna incwadi yaMateyu sahluko 1 from verse 18 ukuzalwa kaJesu. Ukuzalwa kukaJesu Kristu. Yes sir. Kwaba kanje. Unina uMaria esemiselwe uJosefa. Unina uMaria esemiselwe uJosefa. Bengakohlangani. Wafunyanwa ekhulelwe ngomoya ongcwele. So wakhulelwa ngobungcwele. Ungcwele bangena ke. Bakha ingane esibelethweni sakhe. Ubungcwele benza into engasoze yenzeka. Ngamumva nangaphambilini yenziwa umoya oyingcwele kuphela ngaleso sikhathi kungeke kuphinde kwenzeke. Ngokuba yini indodana yakhe iyona yodwa ke manje le ayiletha emhlabeni. Ingakho methi ke wena uyindodana yami ethandekayo. You understand? Ngokuba manje konke kuzogcwaliswa ngawe ngokuba wena ulungile phambi kwami. Wena uzokwenza intando yami. Yebo kodwa ufile, he was the son of God, but wahluleka ukwenza ukuthi agcwalise ukuba indodana kaNkulunkulu. Yebo sonke uNkulunkulu sakhile ngomfanekiso wakhe ukuthi singamadodana ophezkonke, kepha siza kufa njengabantu siwe njengezikhulu. Kepha uJesu Kristu uthi wena ke angeke wayekela ongcwele wakho ukuba abone ukubola. Lezo lonto le ingakho ke ngokulunga kukaJesu uvuswa ekufeni abe indodana kaNkulunkulu ngokwenyama nangokomoya. Bazibuza kanjani ngokwenyama? Ngokwenyama wakhiwa uNkulunkulu, ngokumoya wakhiwa uNkulunkulu. Lezo lonto le. So uyindodana kaNkulunkulu, uyindodana kamoya ingcwele ngoba wakhiwa umoya ingcwele. So manje bese thatha ifa kaBaba, umoya ingcwele uzohlala kuyena ngokuba uyindodana yakhe yona yodwa epheleleyo. Athembele kuyona ukuba izogcwalisa konke okuhlule uAdam noMoses. Wahlula uDavid, wahlula uSolomon. Manje ke lapha kwincwadi yaMaroma sahluko 1 verse 2. Alethembisa ngaphambili ngabaprofeti bakhe. Lezwi leli walithembisa nevangeli walithembisa ngaphambilini ngabaprofeti bakhe. Emibhalweni engcwele. Kuyona imibhalo yabona yonke into ikhomba ubungcwele. Ubungcwele ukhuluma iqiniso kaNkulunkulu elingephendule noma lashintshwa ngentando yomuntu. Akekho namandla okuphendula iqiniso. Angikhathali ungakhipha uSon of God eBhayibhelini, ungakhipha undodana kaNkulunkulu eBhayibhelini, ungakhipha ukuthi wakhala uStefano wabiza uJesu Kristu, wabiza uNkulunkulu wathi Jesu Kristu. Ungakhipha konke lokho kepha ke kuzotholakala egcineni. Ungazikhipha izincwadi ke ezazikhona eBhayibhelini ufake ozithandayo, kepha ke iqiniso zolokhu limile nje uJesu Kristu uyinkosi. Hallelujah. Ngoba lo wanikhohle ngiyakwazi. So ke sesikwazi ngokupheleleyo. You understand? Alethembisa ngaphambili ngabaprofeti bakhe. Yes sir. Emibhalweni engcwele. Yes. Mayelana nendodana yakhe. Eyavela enzalweni kaDavid ngokwenyama. Nayo ke indaba lengishoyo. uJesu akuyelwa kaDavid ngokwenyama. Ngoba akaphumi enzalweni kaDavid, but ngenxa yokuthi wazalelwa ngaphansi komshado uJosefa noMaria, uJosefa uphuma ngaphansi kwenzalo kaAdam, kuze kuzophuma ke kuJuda, kuze kuzophuma kuJese, kuze kuzophuma kuDavid nakuzoRabhabheli, kuze kuzongena Joseph. So ngaleyo ndlela ke uzalelwe ngaphansi kwaleso sivumelwano somshado, kepha yena uyindodana kaNkulunkulu.
Ngeke uzalele ngaphansi komshado ngaphandle kwendoda nomfazi ngamandla kaNkulunkulu uyindodana kaNkulunkulu ngokwenyama nangokomoya uyindodana kaNkulunkulu. Understand? Amen. Ngokwenyama yebo wakhiwe ngaphansi kwesizukulwane wakhishwa ngaphansi kwesizukulwane lapho uNkulunkulu ebenzile isithembiso naso. Ngobani ke? ngoJuda, ngoDavide. You understand? So ke lokho uNkulunkulu azange aqhezuke eceleni kwakho noma eduze kwakho wahamba ngakho wakugcwalisa. So uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu yona yodwa. Yes Lord. Ngobungcwele. Amen. Yes Lord. Ngokuba uthi akekho ongcwele. uJesu kuphela ongcwele. Sonke silwela ukufana noJesu. Sonke silwela ukuthi sihlale siphile kuJesu. Ukuba uJesu yena wanqoba ukufa into yahlula uAdam. Into yahlula uMoses. Kepha uJesu wanqoba ukufa ngokuba wegcotshiwe ukuthi enze lokhu uNkulunkulu akubekele yena njengendodana yakhe yona yodwa. So mesifuna ukuba izindlalifa noJesu sifanele ukwenza konke uJesu asiyalele khona ukuthi sikwenze ukuze nathi sibe amadodana namadodakazi njengoba ithi incwadi lapha kwincwadi ophinde kwincwadi yaMaroma uyiqedele incwadi kwabaseRoma isahluko sokuqala verse 3. Yes sir. Mayelana nendodana yakhe eyavela enzalweni kaDavide ngokwenyama eyabonakaliswa ngamandla ukuthi indodana kaNkulunkulu. Wabonakaliswa ngokuzalwa ngaphandle kwendoda nowesifazane ukuthi uyindodana kaNkulunkulu. Ngokomoya wobungcwele agcwalisa ngawo esezwele ebhabhadisiwe wakhuleka umoya ingcwele wavuleka izulu wehlela kuyena. uNkulunkulu wakhuluma ukuthi lo indodana yami ethandekayo. Ngokuvuka kwabafileyo. Lokho esephilile emhlabeni wagcwalisa konke ukulunga kwaNkulunkulu base bembethela. Ngosuku lesithathu wayesevuka wavuswa ubungcwele nenkazimulo ebikuyena yaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi yethu manje esamukela ngaye asinawo amanye amakhosi ngaphandle kwaJesu Kristu. uJesu Kristu uNkulunkulu. Yes Lord. uJesu Kristu ke ngokuvuka abafileyo amandla onke manje akuyena useNkulunkulu kanjalo. So ekubeni indodana kaNkulunkulu ngokwenyama nangokamoya ukuthi uNkulunkulu wakhe inyama emhlabeni. Kepha uNkulunkulu wakhuluma kuIsaya ngale nyama ukuthi izokwenzakalani ngale ndodana le kwincwadi Isaiah 9:6. Isaiah 9:6 qala kufela ubize incwadi yakho Isaiah 7:14. Bese siphuma ku14 9:6. Mophuma ku9:6 uhambe kwincwadi yaMathewu sahluko 1 from verse 21. You understand? incwadi kuIsaya isahluko 7. Yes sir. Verse 11. Zicelele izibonakaliso uJehova uNkulunkulu wakho. Incwadi yaIsaya sahluko 7 verse 14. Incwadi uIsaya isahluko 7 verse 14. Ngalokho inkosi uqobo iyakukunika isibonakaliso. Bheka intombi iyakukhulelwa izale indodana ibize igama layo ngokuthi uImmanuel. Ayike nangoku uJesu wazalwa intombi sekufikile ingelosi uGabriel ezotshela uMaria ukuthi wena uza kuthola umntwana. Ingakho uJoseph emesemisela uMaria ahlangane naye amthole ke esekhulelwe okukamoya oyingcwele. uMaria wakhuleliswa uNkulunkulu. uNkulunkulu akenzike le ndaba zethu zocansi. Nalezi zinto esibona ku-TV ezikukhohlakala. uNkulunkulu wenza lokho akwenza okungabonakali nokungaziwa ongakholakali ukuba konke uyakwenza konke akwenzile akukholakala ukuthi wavusa umuntu enhlabathini. Kepha mesho ukuthi umuntu wonke uphinde enhlabathini akukholakala ukuthi ke umuntu wesilisa uyena kwaphuma umuntu wesifazane. Wayethiwa ke lo wesifazane yokuba yithambo lamathambo akho ubambo lwakho. Ngakho ke umuntu wesilisa ulangazelela umuntu wesifazane. Kepha ngokomthetho kaNkulunkulu owesilisa afanele ashiye uyise nonina anamathele kumngakhe. Bese kuthi labo abahlanganiswe uNkulunkulu sebenyamanye akekho ongabahlukanisa. You understand? So awunaki ngobona ngayo uNkulunkulu wakhe umuntu wesifazane ngobambo lwami sonke umuntu wesifazane ufuna ukulala naye. Wena usikhohlakala wenza njalo.
Hallelujah. ukhohlakele. So mangoke manje uJesu sakhiwe sebikiwe bese fika lapha u96 futhi uIsaiah aphinde futhi aphinde anezelele ngokuba sizalelwe umntwana siphiwa indodana lana uJesu Kristu wayengakuzala kepha wayesazozalwa kepha uIsaiah ekhuluma into umoya ingcwele akayikhuluma uthi sizalelwe umntwana siphiwe indodana eyizona amadodana akhona kepha lo mntwana lo abaprofeti bakhuluma ngaye bathi sizalelwe umntwana siphiwe indodana uthi uNkulunkulu indodana yakhe yona yodwa. Amen. Kepha iBhayibheli lithi singamadodana ophezu konke sonke. Ithi bebiza ngani le ncwadi bathi we are his offspring. Siyinzalo yakhe. Siyinzalo yakhe. Bese chaza ke kuthiwa ke kusukela uJesu ngokwenyama uyindodana ngaphansi kwesukulelo sikaJosefa kuze kuyophuma kuAdam indodana kaNkulunkulu. Kepha ke yona yodwa ke ehlukile engafani nawo wonke amadodana ngoba wonke amadodana abantu ahlulekile ukugcina umyalelo kaNkulunkulu ahlulekile ukuphila ngomthetho kaNkulunkulu. Nangoku uJesu ezalwa ngaphansi komthetho ezogcwalisa umthetho azakhuluma athi ningathi ngize ukuzobhubhisa kepha ngizogcwalisa. So ngeke ukuthi abaFarisi nabaSadusi babengaqondi ukuthi kusho ukuthini ukugcwalisa babebambelele lokho kumele kugcwaliswe azange baqonde noma sekugcwaliswa ngoba yini azange bakholwe kuJesu kepha babazi ukuthi emthethweni uNkulunkulu ukhulumile kuMoses ngoJesu Kristu kepha abapostoli lokho bayakwambula ngesikhathi uJesu Kristu ke esehlale nabo phansi izinsuku ezu40 wabavula uqonda ukuthi ba-understand imibhalo bakwazi ukufundisa abanye abantu ngemibhalo ingakho sebentu bechaza bahambe bayokhuluma wathi uMoses wakhuluma ngalo nangoku uIsaiah esekhuluma ethi ke sinikiwe indodana ithini sizalelwe indodana ngokuba sizalelwe umntwana siphiwa indodana. Yes sir. Umbuso uyakuba semahlombe akhe. So umbuso usemahlombe akhe. Umbuso usemahlombe akhe. Umbuso usemahlombe akhe. Umbuso usemahlombe akhe. Umbuso ongiphe futhi incwadi yakhe uMathewu sahloko 2 funa ukukhombisa ukuthi uthini umbuso usemahlombe akhe. Abantu bathi bethu uphethe umbuso usemahlombe akhe usho ukuthi uyaqindezelo. No, lo muntu uthwele umbuso uyena ophethe wonke amandla njengoba uthwele uNkulunkulu uthe umnika wonke amandla emhlabeni nasezulwini. You understand? So namanje ke sichazela ukuthi ke lapho unginika incwadi yakhe uMathewu sahloko 2 kusukela ku verse 1. uJesu esezelwe eBethlehem laseJudiya emihleni kaHerodi inkosi bheka kwafika izazi eJerusalem zivela empumalanga zithi uphi loyo ozelwe eyinkosi yabaJuda na uzelwe eyinkosi yabaJuda ngokuba sibonile inkanyezi yakhe kwelasempumalanga. Yes sir. Size ukukhuleka kuye. uHerodi inkosi esekuzwile lokho wakhathazeka neJerusalema lonke kanye naye. Uyacabanga ukuzala kwaJesu kwakhathaza inkosi ebusayo. Ingakho nencwadi yeRevelation ikhuluma the same thing ngoJesu ukuthi ke uSathane wehle emhlabeni wazoma elindlela ukuthi abulale uJesu wayesebenzisa uHerodi. Kepha uNkulunkulu wamenzela indlela wamuse eGibhithe wambuyisa eGibhithe wamuse elonduzaneni eGalile wambuyisa eGalile wazomletha futhi wambuyisela khona eJerusalem. You understand? Hallelujah. Hallelujah. Go ahead. Wabutha bonke abapristi abakhulu nababhali besizwe wabuza kubo ukuthi uKristu uza kuzalwelaphi. Yes sir. Bathi kuye eBethlehem laseJudiya ngokuba kulotshiwe kanjalo ngokuba kulotshwe kanjalo ngomprofeti ukuthi nawe Bethlehem izwe lakaJuda awusiye omncane nakanye kubabusi bakwaJuda ngokuba kuya kuvela kuwe umbusi. Nanguke yabona bethiwa uthwele umbuso uyena ongumbusi yakithi. Ithi uyavela umbusi yakithi ngesingisi bathi he's a governor. Ngokwencwadi yaIsaiah uthi ke the government
Ugovernor no-government into eyodwa. Oye, Ugovernor uyagovernor noma uyabusa. Oye, Umbusi ozobusa uthwele umbuso. Oye kwalusa isizwe sami uIsrael. Lo nto ngiyifunayo. Bengifuna ukucacisela igama lombusi. Bese ngisibathi ugovernor noma ugovernment. So nango uJesu lapha kwincwadi yaIsaya kuthiwa ke uzathwala umbuso uzoba semahlombe akhe. You understand? So lezi zinto lezi ziveza ukuthi uyena onikwa amandla bese iyaveza futhi ukuthi uzobizwa kanjani bese bizwa. Hallelujah. Ngoku incwadi uIsaya sahluko 9 verse 6. Sengidlulile lapho bright ngifuna uqhubeke ngiyabona bengikhuluma ngifuna ngizwe. Ubizwa ngokuthiwani? Umluleki omangalisayo. Igama lakhe kuthiwa ungumluleki. Bonke abantu abafuna ukwalulekwa kufanele beze kuNkulunkulu. So uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu yona yodwa ezelwe. uNkulunkulu ayinika amandla emhlabeni nasezulwini. Njengoba inika amandla emhlabeni nasezulwini kusho ukuthi uthi ingane izakuba ngumbusi ezolusa ibuyisela abantwana bakaIsrael endleleni. So bonke abantu kwakumele bamlalele uJesu ngokuba umbuso wonke ukuyena. Abantu bafuna ngezulwini kwakumele bamlalele uJesu ngokuba yena uyena ophethe izahluthulelo. You understand? So manje uma sifuna izaluleko wesiza uNkulunkulu, bathi uNkulunkulu manje usenika amandla kwindodana yakhe uJesu Kristu. uJesu Kristu wamkhazimulisa uNkulunkulu agcwalisa konke. So manje asabiza uNkulunkulu sesibiza uJesu Kristu. Amen. Ngapha sibiza uNkulunkulu. So uJesu Kristu waziwa njengendodana emhlabeni. Ngapha uNkulunkulu ehleli kuyena. Uma evuswa akavuswa indodana. Akavuswa inyama. Uvuswa uNkulunkulu ohlezi kuyena. Lo moya wayehla njengemzimba wesimo sejuba wahlala kuyena. Lo moya wamkhazimulisa ngoba lo moya waphuma ngesikhathi esiphambanweni. Bephuma esiphambanweni, lo moya uyahlala uhambe phansi kwabafileyo. Uhambe uyoshumayeza kulabo baboshiwe, umphefumulo eboshiwe entshilongweni. Bephuma lapho uyabuya ngosuku lesithathu azokhazimulisa uJesu. Memkhazimulisa uJesu useyushintsha lo mzimba lo sowenza umzimba wenkazimulo. Bese ushintshe lo mzimba lo owendalo owenza umzimba wenkazimulo. Akusekho ukuthola uJesu inyama yakhe. Akusekho ukuthola uJesu amathambo akhe. Ukuba bonke uNkulunkulu ukushintshile, ukuba sonke sizofikelela leso sigaba. Asabefile balele. Labo baphilayo bayoshintshwa ngokuphazima kwehlo. Ngenxa yamandla kaJesu. So uJesu ubizwa ngokuthiwa ke bathi yini umluleki nathi uthini negama lakhe liyakuthiwa umluleki omangalisayo. Umluleki omangalisayo uNkulunkulu onamandla. uNkulunkulu yayizwa lonto le Uyise. yima ngifuna ujaha uNkulunkulu onamandla. uNkulunkulu ungumoya. So besibiza uNkulunkulu simbiza enyameni siyazi ukuthi umoya kaNkulunkulu ubani uyindodana. Asibizi inyama ngoNkulunkulu. Sibiza umoya owakuya enyameni ngoNkulunkulu. Lo nyama leyo yayibizwa ngendodana. Ngokuba lo moya owuphakathi kwendodana wakhiwa ke yilo moya lo. I mean inyama le uNkulunkulu ayihlezi kuyona yakhiwa lo moya futhi wangena kuyona. Ukuze uNkulunkulu eze emhlabeni kwakumele enze indlela yokuthi eze phambi kwethu. Ukuba wayengeke eze ewumoya simbone. Ukuba uthi akekho sekwabona uNkulunkulu waphila. Futhi akekho ungabona uNkulunkulu aphile. Kepha ngesikhathi esenyameni babebona inkazimulo yakhe ngokuba wekwazile ukuzifihla enyameni ukuze akwazi ukuzikhazimulisa kubantu. Kale nyama yakhila ibiza ngendodana. So, ngakho ke yonke inyama edaliwe indodana. Akho uNkulunkulu oyindodana. Labo bathi uNkulunkulu indodana, uNkulunkulu baba, uNkulunkulu moya ingcwele, ayikho lonto leyo. uNkulunkulu akayona indodana. Uyamthatha umzommeza into encane. uNkulunkulu wayekuyindodana. Ingakho ethi ke indodana yakhe yobizwa ngokuthi uNkulunkulu. Ukuba ke abafundi bakhe bebethi Imfundiso bathi inkosi basho umoya ongaphakathi bayaqonda ukuthi uNkulunkulu ukuyena lo muntu lo. You understand? So mebizwa uNkulunkulu akubizwa inyama negazi ngoNkulunkulu. Kepha ke ngenxa ukuthi uNkulunkulu uphakathi enyameni kubizwa yena uNkulunkulu ephakathi enyameni. Mekudida lo nto yomthetho. You understand? Uyise ongunaphakade. Manje ke besafika uJesu ufuna umphelo yini? Ngoba phela sikwazi ukuthi sothi uJesu Kristu uyinkosi ekubena zange azavuka ethuneni. Asikwazi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi eyibeke engazange azebe nawo umoya ingcwele. Asikwazi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi engazange azakhazimulise wayezulwini. Ngeke sikwazi. Kepha lokho sikusho ngokuthi ke uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu. uNkulunkulu angena kuyona wenze emhlabeni wazophila phakathi kwethu. Ingakho ke athi lapha kwincwadi yakhe 1 Corinthians 2 Corinthians chapter 6 from verse 17.
ngifuna ukuvezela uthini uNkulunkulu. 2 Corinthians chapter 6 verse 17. Ngakho-ke phumani phakathi kwabo phumani phakathi kwabangakholwayo lahlukane nabo isho inkosi kusho uJesu ningathinti okungcolileyo ningathinti lutho olungcolileyo khona ngiyakunamukela so mina ngizokwazi ukuthi nginamukele ngibe nguyihlo ngibe wamuJesu kuthiwa uyabizwa ngokuthiwa uyihlo noma ubaba wethu osezulwini bese lithi iBhayibheli uthi uyakuba nguyihle kuthina nina nibe ngamadodana namadodakazi kuye isho inkosi kusho uSomandla. You understand? Qhubeka sekuphelile angine u16 maybe usiphelile ufana u16 lina kuvumelana kuni ithempeli likaNkulunkulu nezithombe na yes sir ngokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo njengokuba washo uNkulunkulu ukuthi ngiyakuhlala phakathi kwabo into bengifundile kuphela bengifunqedile ngiyakuhlala phakathi kwabo so uJesu wafika wahlala phakathi kwabo ababekhona ngaleso sikhathi ingakho ke lithi lencwadi le yaJohane safika 7 verse 38 to 39 noma starting from verse 37 ithi angithi wephakathi kwabo uNkulunkulu wephakathi kwabo ngendodana yakhe uJesu Kristu yona yodwa eyikhethelo phakathi kwabo bonke abantu azakhela ukuthi izokhazimlisa yena igcwalise ubungcwele bakhe ukuze sonke sithole ukuphila ngayo indodana yakhe yona yodwa akekho umunye ongasinika ukuphila ngaphandle kwendodana kaNkulunkulu yena yodwa ngoba uAdam wahluleka uMoses wahluleka uShembe angimazi uMohammed angimazi so bonke labo abanye nje bayimfucuza enza nokungcola nokudukisa siyamazi uJesu ongumhlengi wethu munye umhlengi wethu you understand so uNkulunkulu wafika kanye emhlabeni ngendodana yakhe yona yodwa so bonke abanye abantu basalindele omunye esingamazi balindele uSathane ngoba yena bafuna ukukholwa ukuthi uJesu Kristu inkosi you understand baningi incwadi ngokukaJohane sashuko 7 verse 37 yes sir kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi yes sir uma ekhona owomileyo uma kukhona owomileyo akeze kimi makeze kimi aphuze okholwa yimi njengokusho kombhalo uJesu uze ngokwembhalo akazanga ngokwakhe uShembe angimazi kuwiphi imbhalo efakaza ngaye ngisho ngathi lithi uMoses wathi ke uNkulunkulu uyakuthumela omunye umprofeti phakathi kwenu uSathane anikhohlisa belithi uShembe amen uMohammed wamaMuslim uyanikhohlisa akahlangene noNkulunkulu akahlangene noShembe asithole ubufakazi babo leBhayibhelini akazi ngoba iBhayibheli emangaka khona amakhulu amancane ukhona nethiwa khona uShembe no bangeke uShembe limthatha kupho indaba kube nenkolo yakaShembe indaba kube nenkolo yeBaptist Church John Baptist Church indaba kube nenkolo yamaLuthela indaba kube nenkolo yamaPentecostal indaba kube nenkolo yama-Roman Catholic Church sifuna ukwazi ukuthi yindaba kube khona ama-ZCC siyafuna phela eBhayibhelini kuba iyona lento ekuthiwa ke ibanga uqhakeko uJesu wahlukaniswa yini no uShembe wabethelwa yini no nimfuna nipho uShembe uMohammed wabethelwa yini uMpostoli Paul wabethelwa yini abapostoli babethelwa yini bebabethaka bavuka yini pho indaba elifuna kubona wayimbalekela iqiniso wayimbalekela uJesu wayimbalekela ukuphila wayimbalekela indodana kaNkulunkulu yona yodwa haleluya glory to God yona nethi ukuphila niziqhatsha noNkulunkulu ngomkhosi wasezulwini nibhizi ngikhonza oMaria ngithandaza oMaria ngikhombisa ukuba iziwula Jesus nemphe uNkulunkulu phela belithi uMaria uyena nikhonza amadlozi nikhonza amadimoni okholwa yimi njengokusho kombhalo uJesu uNkulunkulu ephakathi kwethu so igama elithi Jesu liqhamuka kuNkulunkulu njoba negama elithi ke Israel liqhamuka kuNkulunkulu uNkulunkulu uyaqamba ukuthi lo ubambe noNkulunkulu manje uNkulunkulu uthi lo ngiyamqamba lo ungumhlengi gama lakhe ungumhlengi unguKristu umhlengi ungogcotshiweyo umhlengi you understand so ugcotshelwe ukuthini azosindisa abantu ugcotshwa bani ubaba wethu osezulwini
Uma wathi usezulwini ungena kuyena. So ngalesikhathi ekhuluma kanje ade phuma kule ncwadi yaseKorinte ethi ke phumani ubona. Amen. Ngiza kuba phakathi kwabo. Yes, Lord. Wayekhona ke phakathi kwabo. Amen. Lonto leyo ikhulunywa kwincwadi every Old Testament. Akuyona into evele manje la kwi New Testament. So mevela la esephakathi kwabo uyababiza ukuthi okholelwa kumina nasegameni lami. Yes, Lord. Akeze kumina zophuza. Mophuza awuphuzi nje amanzi kena. Lawo wakhala empompeni. Ngokuba mekho umuntu wesifazane eSamaritan ethi umuntu wesifazane ke unayo into yokukha mecela amanzi. Ethi ke umuntu wesifazane phela amaSamaritan namaJuda abahlangana. Uthi ubaba wazi ukuthi ubani ucela amanzi ubuya kumnika. Amen. Mina bengizokunika amanzi. Ozothi owaphuza ungaphinde uze uncane. Uthi kanjani leyo manzi? Ngokuba futhi awunayo ngisho into yokukha. Lo mthombo wakhiwa ubaba Abraham. Futhi wena ke ungomuntu yamanzi okhuluma ngayo. Hallelujah. Jesu yamprofitela osifazana agcine ebona agcine ezwa. Amen. Sifazane. Abone ukuthi nangu Amen. uMesaya Yes, Lord. ozojiweyo umhlengi uNkulunkulu amthumileyo ukuthi azosindisa abantu bakhe. So ke manje na ke njengoba ekhuluma kwincwadi yaJohane ukhuluma lento engifuna ukuyichaza ngaye nomoya okuyena lo moya omsebenzisayo ukuze enze zonke lezi zinto njengoba yonke imbhalo efakazela konke akwenzayo uJesu ufakazelwa imbhalo akukhulumayo akwenzayo akugcwalisayo akuprofetayo kugcwalisa imbhalo. Amen. You understand? Amen. Go ahead. Okholwa yini njengokusho kwembhalo esiswini sakhe uyakugobhoza imifula yamanzi umoya uyakuphila kulowo muntu. Washo lokho ngomoya. Yayizonto wakusho lokho ngomoya abaza kumamukela abakholwa nguye. Uma wena ufuna ukuthola umoya ongcwele ufanele ukholwe uJesu. Ngokuba ngalesikhathi uJesu ekhuluma la akekho wenayo umoya ongcwele. Understand? Ngokuba umoya wayengakafiki. Lokhu uJesu wayengakakhazimuliswa. Ngokuba uthi kwincwadi yaseKorinte ngiza kuba phakathi kwabo. Mephakathi kwethu uyasichazela ukuthi manje usefikile. Amen. So besefikile ke manje ke usebabiza abantu abazokholwa uyena ukuze bezothola umoya ongcwele ngokuba ngesikhathi esakhona emhlabeni uNkulunkulu wayesakuyena kuphela egcwalisa konke ukuze bese abakholiwe kuyena bahlale emfundisweni yakhe bayakuthola ubungcwele bathole ukuphila okuphakade. You understand? So ke uma ekhuluma kanje ithi incwadi yase Philip sahluko 2 sukela ku verse 5 bese uyovala kwincwadi yezenzo sahluko 1 from verse 1 ngifuna incwadi yase Philip sahluko 2 verse 5 to verse 12. Mawubekini lo mqondo okukhona nakuKristu Jesu. So uKristu Jesu kuyena kwakukhona umqondo kwakukhona umoya kaNkulunkulu ngumqondo umoya kaNkulunkulu ungcwele. So methu asibe nalomqondo lo nathi thiwa sifane noJesu ukuba uJesu Kristu kuyindodana kaNkulunkulu yona yodwa. Yayizona lonto leyo. So uNkulunkulu ngobungcwele abunika uJesu noJesu wavumela ukusetshenziswa ubungcwele. Thina njengabantu abathi bafuna ukuphila impilo yosindiso sifanele ukubuswa yini ubungcwele. Ngaphandle kobungcwele akukho sindiso. Ngaphandle kokwenza amazwi kaJesu akukho sindiso. Angikhathali ungabe ususonke isikhathi esingakanani, angikhathali ungabe usuhole ibandla lezingakanani. Uma ungakolenzi lento ebhalwe phansi eBhayibhelini, uma ungavula imbhalo uphenye imfihlakalo kaNkulunkulu, unika abantu uthando kaNkulunkulu, balamukele baphile njengoba uNkulunkulu ebabele, wena lebefundisayo sadlala ngesikhathi. Ungajula kube manzi la kuconse kukorojwe. Kepha uma wena ungakofundisi iqiniso, umosha isikhathi sakho lemphefumulo uyilahla. You understand? Go ahead. Mawubekini lo mqondo owukhona nakuKristu Jesu. Mawubekini lo mqondo lo. Simfida lezi ngakho sithi lezi la siqiciyeni. Siyanifida lelizwi leli ukuze umuntu nomuntu ayosifakazela ukuthi ngalizwa njengoba linjalo. Akekho ozilandula lathi mina ngizizwa. Umuntu waphuma abaleka athi hayi mina ngisafuna ukuhamba nalabantu ngoba manje bona bahlezi besifundisa ngeBhayibheli akwenziwa nje ama events isihlangane senza ama party asambe ngama party la.
owathi enesimo sikaNkulunkulu uJesu wayenesimo sikaNkulunkulu akaze asho ukuthi so lalelani njengoba kuthiwa wayenesimo sikaNkulunkulu unobungcwele kuyena uNkulunkulu kuyena inyama ayijiki ukuthi kusayinyama yakhe emhlabeni so uma sengena uNkulunkulu senesimo ke sikaNkulunkulu manje you understand so lokho akakuthathanga njengento ukuthi kufanele ayirobhe noma iphangwe ukuze ke azuze ngezwi lenkosi you understand go ahead owathi enesimo sikaNkulunkulu akaze asho ukuthi azange asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu ukulingana uyabona nawe mesiwamukela umoya ingcwele uNkulunkulu siyafika usiyaphila kwena ufuna ukwenza lokho uNkulunkulu ukuze sikhazimulise ubuyena uthina njengoba uJesu athi ke siyawuba izindlalifa naye sesadoptiwe sathathwa kuphi esonweni salethwa ebungcweleni so uma sesiyizindlalifa noJesu incwadi yamaRoma iyafakaza incwadi yaseGalatia iyafakaza incwadi yaseEfesi iyafakaza ukuthi thina sesibizwe ngoJesu Kristu ukuthi sizoba izindlalifa sizoba nathi ngamadodana njengaye uJesu sibe ngamadodana nathi ayikhethelo sibe ngabapriest abakhulu sibe ngabaprofeti na uJesu sibe ngamakhosi na uJesu you understand yes Lord kepha wazidela ethabatha isimo senceku wathabatha isimo senceku yabona into esihlulayo thina abazalwane nabantu abafuna insindiso bese kuNkulunkulu besafuna ukugcwalisa izinkanuko zabo baphile ngendlela efunwa yibona abafuna ukuthabatha isimo sikaKristu abafuna ukuthi nomqondo wokuKristu uphile kuyena ingakho umuntu engena emngcweleni ngohlangothi olulodwa linye uhlangothi libambelele esonweni Jesus hallelujah you understand hallelujah bayabaphathiswa abaphelele emngcweleni bafuna ukukhulekelwa kepha baphelele emngcweleni kepha wazidela bafuna ukuhamba nathi kepha baphelele emngcweleni asiphoqi ukuthi uphele emngcweleni basiyaxwayisa ukuthi ke uma solazi iqiniso unaphindela esonweni akusekho umnikelo nemhlahshelo ngezono zakho sowulindele nje ukuthela kwaNkulunkulu nakho konke okuzokuqeda nomlilo ozoqeda konke amaphiko ankani ngakho ke uma uthi wamela uJesu manje ubaleke engcono ungafuna ukwazi ngoJesu yepha nakhona lokho uyobika utshela ukuthi ulana njengoba wena utsheliwe ngoJesu wabaleka so kungcono umuntu ongamazi uJesu ngoba lisho yakhe phela kuyoba ngcono ukuba uzange ulazi iqiniso ngoba uthe mesowulazi waphindela ezweni noma uthe sokhishiwe waphindela ezweni ufana nenja ephindela emphalazweni wayo noma ufana nengulube ebuyela udakeni so yabona ungazama noma mhlawumbe sizama ukucabanga ukuthi yeyiphi indlela esingabalekela ngayo uKristu ayikho hallelujah not one not zero ayikho hallelujah 0% chance yes Lord okay so mawubhekisisa uma siza kuNkulunkulu sesothabatha isimo sokuba izinceku iyona into sesizoba izisebenzi zikaNkulunkulu awuthi usungcwele ulingana noJesu nomlingana noNkulunkulu usanikwe isimo uzopheleliswa bese uqeda umsebenzi nokuphila kwakho emhlabeni ulingane naye uyokwazi ukuthi ke manje wena sokuyindodana kaNkulunkulu njengoJesu Kristu ngoba wenze konke uJesu yena ke azange azabisona azange akhishwe esonweni yena uzalwe engcwele yena wakhuliswa wayindodana kaNkulunkulu yona yodwa elungile so uthukela emhlabeni uzosindisa abantu akazange ukuzosilahla njengoba usikhombisile izinto ezosiholela esihogweni wazibala zonke izinto ezosiholela esihogweni manje ke simele ukwazi okuyintando kaNkulunkulu sibuqula ingqondo yethu ibe njengayo uJesu Kristu sibe iminikele ephilileyo neyiphunge lemnandi uNkulunkulu engcwele uNkulunkulu ufuna ungcwele akafune ngisho you understand go ahead kepha wazidela ethabatha isimo senceku enziwe ngomfanekiso wabantu enziwe uNkulunkulu meseke enyameni usefana nomfanekiso wabantu abambona uNkulunkulu kepha ke unabo amen understand so ngalesikhathi uFilipe ebuza ethi ke sikhombiseke phela uNkulunkulu simbone ukuze sisigcule uthi isikhathi esingaka Philip nginawe awukakongazi okusho ukuthi uPhilip wengayiboni inkazimulo kaNkulunkulu kwindodana uthi ubone mina ubone ubaba ngokuba mina nobaba simunye hallelujah so uNkulunkulu esanyameni wangeke ubone izinto ezokuthi uzobona umuntu ngoba umoya awubonakala awuboni ngisho umoya wami mina ngumoya udaka lo lengakhiwe kulona luzodlula umoya uzosala amen lokho okukhulumayo umoya usebenzisa lo mzimba lo kanjalo ngonomngcwele babuhlezi kuJesu Kristu usebenzisa umzimba wakhe ukuze kufeze so konke ekhuluma uJesu efundisa ngakho okhuluma uNkulunkulu amen konke ekwenza uJesu ekwenza ngamandla kaNkulunkulu
wathi efunyene njengomuntu ngesimo wafunyanwa njengomuntu ngesimo wazithobisa wazinikela wazithobisa elalela kwaze kwaba sekufeni ayinayo into ofuna sifunde ukulalela kuze kube nini kwaze kwaba sekufeni zonke lezi zinto zibhalelwe ukuthi zibe isibonelo ukuze nathi mesamba umngcwele lezi zinto sizenze ukuba ukuzithoba ngaphandle kweseke sikaNkulunkulu uyena kuphela kwazi ukuphakamisa amen hayi ngaphansi komfundisi wakho nzoma naye phambi kwesihlalo sobukhosi nahlulelwe naye nina abantu enikhonza abafundisi ngaphezulu kwezwi nimosha isikhathi senu njalo isikhathi senu nabantu enizincengelayo abantu nishintshe ivangeli ngenxa ukuthi nifuna ukugcwala amabandla nimosha isikhathi senu nikela ngesikhathi senu nina abantu enika abantu iziwasho enika abantu izintambo nezimpuphu na yonke ovela abahleke nayo yonke imithi leni banika yona nidlala ngesikhathi senu nimosha isikhathi udumo lwenu lwala emhlabeni luphelela emhlabeni menifika ngane zofika nahlulelwe nalo umsebenzi enengcolile so ningaze nisisize njengamanje niphenduke niphume lapho ngoba lonto leyo ayinanzuzo futhi asincenge umuntu waleli evangeli siyanitshela nje okuyintando kwaNkulunkulu umuntu nomuntu ufuneka abambelele ngoba uyabona isikhathi siyamshiya asazi isikhathi akekho wazi isikhathi sakhe owazi appointment yakhe noNkulunkulu akekho lo yedwa so ke musa ufuna umosha isikhathi ungazikhohlisa kungenzeka noma ngabe yini manje ngingawa phansi ngife kuphele ngami kube ukuthi ngiyowahlulela ukuthi ngihambe kanjani so akekho nesikhathi sakhe amen malingi uzikhohlisa uthi uzophenduka kusasa uphenduka ngiyabo zayo masulazi iqiniso ukuthatha lelo thuba lelo ulisebenzise ukuzosetshisa olulake nolizayo baningi yebo ekufeni kwesiphambano wafela esiphambanweni ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu waphakanyiswa umoya ingcwele wamkhuphulela ezulwini wamnika igama elingaphezulu igama lakhe igama elingaphezulu kwamagama awo wonke akhona emhlabeni ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe amadolo wonke fanele aguqe awasezulwini nawabasemhlabeni ngeke bazobaguqela iJesu inyama baguqela uNkulunkulu manje lo wephile enyameni ngoba manje usenqobile ufile emhlabeni wanqoba ukufa emhlabeni wanqoba isono emva kwalokho wayesekhazimula ngendodana yakhe waphindela ezulwini so lo Jesu simazi emhlabeni ngokwenyama ulo sephendukile manje waphenduka inkazimulo usewamoya manje useyisimo sakhe sendalo vele sokuthi uNkulunkulu understand noma ngaphansi komhlaba wafinyelela kubona wabashumayeza ngaphambi kokuthi abuye azokhazimula nezilimi zonke zivume umhlaba wonke umhlaba uza kuvuma ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi ukuze khazimuliswe bani kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise yayizo lonto leyo so siqedile kuyindodana kaNkulunkulu yona yodwa ngokugcwalisa ubungcwele emhlabeni nathi sibizele ubungcweleni so ngisengivala ngale ncwadi yaMathewu sahluko 1 sahluko 2 sahluko 1 from verse 21 sahluko 1 verse 21 incwadi yaMathewu bese uphinde ukunika incwadi futhi yakhe incwadi yokuqala kaTimoteyu incwadi yesibili incwadi yokuqala kaTimoteyu sahluko 3 verse 16 incwadi incwadi yokuqala kaTimoteyu sahluko 2 verse 16 mengaphosisi no yokuqala nginikeke uverse nginike uzoqala le uzogcina ukubambeli la uthi chapter 1 othi ngibona funa ukuzibonela kahle First Timoteyu wait okay Second Timothy ifuna wait First Timoteyu ngeke sidlule la ngayithola ngale ncwadi noma ufuna nawe sahluko 3 verse 16 but ke iqala lapha kule ncwadi yaloluzana ya Mathewu
sehluko 1 verse 21. Uzakuzala indodana. Yes sir. Uyiqambe igama lokuthi uJesu. Aha. Ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Yes sir. Lokho konke kwenzeka ukuba kugcwaliseke okwakhulunywa inkosi ngomprofeti ukuthi bheka intombi izakuzalwa, bheka intombi izakukhulelwa izale indodana. Yes sir. Bayakuqamba igama lokuthi uImmanuel. Bazamqamba igama lokuthi uImmanuel. Okungukuthi Okusho ukuthini? ngokunyushwa. Aha. uNkulunkulu unathi. Nayo indaba. So ngesikhathi uNkulunkulu esenyameni kwindodana wayenathi. Njengoba ifakaza futhi sengiyakhombisa nje imbhalo. Ifakaza futhi kwincwadi yaJohane 7 ukuthi wakhuluma lezinto azikhuluma ngenxa ukuthi ke umoya wawukuyena wawungakunikwa umuntu ngoba yena wengakukhazimuliswa. You understand? So manje mase khazimulisiwe iyaveza incwadi omunye futhi uTimotheo lapha eseveza kwincwadi uTimotheo usahluko 3 verse 16 bese uphuma lapho bese uyongivalela lapha kwincwadi yakhe Izenzo 1 from verse 1 wathi ngisho ufuna ngifundele bright. Incwadi yokuqala kuTimotheo isahluko sesithathu verse 16. Go ahead. Kuvunyiwe ukuthi inkulu imfihlakalo yokukhonza inkulu imfihlakalo. Ngeke ukholwe ukuthi Yesu lezi zinto usakukwambula kwena ukuze ukwazi nawe ukuthi ukhuluma ngento oyaziyo. You understand? Ukuze noma ufunde uqonde ukuthi ithini imbhalo. Ukuze uthole isambulo. You understand? Ngeke uzukholwe ngokupheleleyo. Uzobuza imibuzo na ungakwazi ukuphendula ngoba yini? Uyahamba nje understand ukuthi uhamba. Ngoba kuthi uJesu wokusindisa. Nisaba ukungena esikhogweni. But niyalandela uJesu kepha aniyazi indlela yakhe. Kufanele uqale uwazi indlela yakhe ukuze uzosindiswa. Ngokuba ukusindiswa kwakho ngoba usajisiwe kuphela lokho akwenza ukuthi upheleliswe kuyena. Go ahead. Kuvunyiwe ukuthi inkulu imfihlakalo yokukhonza uNkulunkulu yokuthi obonakaliswa enyameni. uNkulunkulu waba senyameni, walungisiswa emoyeni, wapheleliswa ngobungcwele, walungiswa emoyeni, wabonwa izingelosi zambona, washunyayelwa ezizweni, wayeseshunyayelwa ezizweni, wakholweka ezweni, wayesekholekwa kulabo abafuna insindiso, wakholeka ezweni, waphakanyiselwa enkazimulweni. Manje uphakanyisela kanjani enkazimulweni? Asike sibheke sisivala ngale ncwadi le ekuyiyona esikhombisa ukuthi uphakanyiselwa kanjani enkazimulweni. Nginika incwadi ezenzo sahluko 1 from verse 1 or starting from verse 2. Starting from verse 3, right? Awusheshe. Incwadi izenzo sahluko sokuqala verse 3. Yes sir. Waziveza kubo ephilile. UJesu Kristu esebuya kwinkazimulo yakhe ethuneni ukukhazimuliswa waziveza kubona ephilile abapostoli bakhe. Emva kokuhlupheka kwakhe ngobufakazi obuningi. Emva kokuhlupheka kwakhe ngobufakazi obuningi. Wabonwa yibo izinsuku ezingamashumi 40. Wahlala nabo izinsuku ezu40. Ekhuluma ngezombuso kaNkulunkulu. Wabambulela bonke okubhaliwe eBhayibhelini obavula ukuqonda kusukela kumaprofeti kuya emthethweni nakumahubo. Wathi ehlangene nabo. Wabayala ngokuthi wayesebayala watheni? Ningamuki eJerusalem. So manje ngoba ke esebagcwalisele konke uyabanika umyalelo ukuthi manje ukuze ke namukele isithembiso. Kodwa nihlalele isithembiso sikayise enasizwa eJerusalem nelinde isithembiso sikababa enasizwa ngami. Ngokuba uJohane wayebhaphatisa ngamanzi. Ngokuba uJohane wayemphendula ngamanzi kuphela. Kepha nina kepha manje nizakubhaphatiswa ngomoya ongcwele ungakadluli izinsuku ezine. Yes sir. Khona labo ababebuthene bambuza bathi, Nkosi, usawubuyisela umbuso kuIsrayeli ngalesi sikhathi na? Usawubuyisela yini umbuso kuIsrayeli ngalesi sikhathi na? Wathi kubo akusikho okwenu ukwazi izikhathi noma imizuzu. Ngenxa ubahlulekile ukuphatha umbuso usethi uNkulunkulu akubona kwenu ukwazi izikhathi nemizuzu. Ubaba akumisele ngamandla akhe. Ukubeke lokhu uNkulunkulu akubekele akekho umuntu ongitshela manje athi uyazi uJesu uzobuya nini noma ngolesingaki.
uthi akubona kwethu ukwazi izinto zasezulwini ngokuba uthi ubuya kwakhe uyokhanganya ngesela akho ngisho noyedwa umuntu owaziyo noma ngisho ingilose yodwa so akekho umuntu ongaqhamuka manje athi yena unalwazi lezinto zasezulwini ngaphandle kukaNkulunkulu. You understand? Kodwa nizakwamukeliswa amandla. Kepha thina into ekumele siyithole ebalulekile yini? Amandla. Umoya ongcwele. Simele ukuthola umoya ongcwele. Lento ebalulekile leyo. Mawufocus ukuthi uJesu uzobuya nini ngakho lokho enidaka uthwala lokho enicabanga ukuthi nisazophenduka. Ngakho lokho enifeba lokho eniqhamba amanga ntshontshe lokho enenza yonke into okungcola. Ngoba yini? Nisayitshela ukuthi kusanesikhathi. Lozo zinto azikho emandleni akho, akukho futhi ekwazini kwakho. Ingakho ngikutshelile ukuthi ungafa noma inini. Ekufeni kwakho ufe nesazelo saleqalo lenzayo. You understand? So manje wena into okumele uyilwele ukungcwele kuphela. Into okumele uyilwele ukungcwele, ukwamukela umoya ongcwele kuphela. You understand? Go ahead. Kodwa nizakwamukeliswa amandla. Kepha nizokunikwa amandla umoya ongcwele. Esefikile phezulu. Uma esefikile phezulu. Nibe ngofakazi bakhe. Bese ke uyakwazi ukufakaza ngomngcwele nangoJesu Kristu. eJerusalem naseJudiya lonke naseSamaria. You understand? Kuze kube sekugcineni komhlaba. Kuze kube sekugcineni komhlaba. Kwathi eseshilo lokho. Manje na ke lithi iBhayibheli ngale wakhushulelwa kwenkazimulo noma uphakamisela kwenkazimulo. So manje mase kwenkazimulo njengoba kuthiwa wehla ingakuthiwa wakhuphuka futhi. Ngokuthiwa wakhuphuka ngoba waqale wehla. So manje ke lana uthi ke la sethe seqedile ukukhuluma nabo wababusisa. Wayesehlangabezwa. Yes Lord. Kwathi eseshilo lokho wakhushulwa bebuka. Ifu lamsusa emehlweni abo. Wathathwa yifu wakhushulwa kanjena ke waye kwenkazimulo. Bathi besagqolozele ezulwini emuka bheka amadoda amabili ayemi kubo embethe izingubo ezimhlophe. Yes sir. Athi madoda aseGalile. Madoda aseGalile. Nimeleni nibheke ezulwini na. uJesu lo osuswe kini enyuselwa ezulwini uyakuza kanjalo njengokwehla kwakhe. Nimbonile eya ezulwini. Njengokwehla kwakhe ezohlala kwendodana. Wathi esekhazimlile waphinde wakhushulwa ngefo. Bamtshaya izingelosi ezazi khona zathi ke usazophinda futhi abuye njengokwehla kwakhe ukukhuphuka kwakhe. So message incwadi emahubo esambulo uyeza uza ngamafu wonke amehla yokumbona zonke izizwe ziyakulila ngenxa yakhe nalabo abamgwazayo. So ke lokho kushuko ke umprofeti nakhona uJohane segcwalisa izwi lokuthi ke njengoba ethi uyeza kwincwadi yaMateyu usahluko 25 namanje usagcwalisa bonke abantu baxoxa ukuthi uyeza. uEnoch uyagcwalisa ukuthi uyeza. Amen. Kwincwadi yaJuda. So ke isikhathi sokuthi uzilungiselele ungamoshi isikhathi sakho. Uthathe indodana kaNkulunkulu yona yodwa uyamkela ukuthi ibuse empilweni yakho. Ibuse ngegama layo ukholelwe kuyona yona yodwa ngokuphela kukuyona. Akekho umuntu ongakunika lokuphela uJesu nawe. Unqobe konke emhlabeni. Uyabusa igama lakhe lingaphezulu wonke amagama manje usoNkulunkulu uyabusa. Ngoba wonke amandla anikwe yena. Banika incwadi ezenzo 2:38. Lokho ofuna ukwazi ukuthi yini ekumele ayenze. uPetru wayesethi phendukani ngeke uthi uhamba nathi ungenalo iBhayibheli uzodideka uzolahleka uzobhoreka. Kepha ukuthi ngempela usufuna ukwazi indlela zikaNkulunkulu uzolithatha iBhayibheli lakho ulivule uzosilandela konke sikushoyo uzokubheka eBhayibhelini likufakazela iBhayibheli then uzokwazi ukwamukela umoya ongcwele uzokwazi ukufuna inguquko empilweni yakho ngoba usuyabona indlela. Bonke abantu abafuna ukuhamba nathi funa babe namaBhayibheli. Ngaphandle kweBhayibheli uhambo lwakho alunamsebenzi uhamba kanjani wena navigator. So kutshela direction akwazi ukubuka kwimap ukuthi ngempela ngithola le ndawo ngithola le ndawo. Ngeke uzukwazi ukufinyelela lo yakhona. You understand? Akekho umuntu ongahamba ngisho imoto yami emgaqweni kufaka inavigator lefonini iyakutshela ijika la hamba la qonda ukuthi uzojika ba 500 meters 10 left 500 meters 10 left 10 right go straight konke lonto leyo ngoba yini khona inavigator iBhayibheli inavigator yakho kwezulwini lingumhlahla ndlela. Yes Lord Jesus. Lingumhlahla ndlela. Uyaplathini wena umhlahla ndlela. Mungenawo ngoba ukwazi ukuthenga amabhiya namasite nama24 nogoloko. Manje sekumele ukongelele iBhayibheli. Ye uthatha imali engane eqolo uhambe uthenga uyokwenza izipho nezinkobe. Thenga iBhayibheli because ufundisa ingane yakhe indlela efanele ikhulube yiyona. Uhluka namabhlukwe nezikete ezincane nobhuti engikhwabe nezinto zokufakela. Ngeke manje lokho. Phendukani yilo naloyo abhabhathizwe. Yilo nalowo abhabhathizwe.
phumeza ngomeni le mathambo bakuginqela wona kona umhlahla ndlela Phendukani. baba amathambo ezilwane ezifile ukhona umuntu okabhulelwa ngezinto ezifile thathwa manje nama teams namathambo kuhlanganiswe la kuthiwa lokho kwenza ukuthi khona abadayisi la zonke izinto ezikukhohlakala Phendukani. kuthiwa wena uyabhulelwa wena akhona evigator lapho ukuthethe abantu bake bafuna inkomo bafuna imbuzi bayagodola ngaphandle akho umuntu ogodola bengeke esihogweni kweparadise ilapho esihogweni yahlisa akho godola. Amen. Amen. So ke laba godola amademon agodola lapho kuthiwa godola kini ngaphandle manje kumele uyenze uma ufuna ukuhamba nathi thenga iBhayibheli lakho uze nalo silivule siliphele sihlole imibhalo. Oh Jesus, hallelujah. Kunjalo uJesu Phendukani. Iloyo naloyo ababhapathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa. Yobe senamkeliswa. Isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu esabantwana benu. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyababiza. Wafakaza nangamanye amazwi wabayala wathi zisindiseni ngesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Mafuna ukubhaphathiswa egameni likaJesu Kristu uzakusithinta le nombolo ebonayo ukuze ukwazi ukuthi ubhaphathiswe ngeze izono zakho uqala uhambe indlela yokugcwele ngokuthembekile phambi kaNkulunkulu nangamandla akhe. Umuntu umbuzo mina neBhayibheli nakhona usithinta futhi kule mniningwane ebonayo ku-screen. Sisho uNkulunkulu angcele siphinde sibonane ngokuzayo uNkulunkulu evumile ngolesibili Jesu Kristu inkosi. Siclose ngomkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla. Siyacela Nkosi izilapho lingaweli emhlabathini ogwadule. Siyacela Nkosi impilo zethu kubuye ivule Nkosi uphulukisa yonke imimoya Nkosi izilapho lingene ngaphakathi kithi. Kuze sizokwazi Nkosi ukuthela izithelo zikamoya, sithele izithelo zokulunga, sithele izithelo Nkosi zokukulalela singabonta amulhuni. Siyacela Nkosi uJesu Kristu akukho okuhlulayo Nkosi. Mayenziwe intando yakho empilweni zethu emphefumulweni wethu. Izwi lakho Nkosi likhazimulise wena lihlale ngaphakathi kithi. Singabi nakho ukuthula Nkosi uJesu Kristu intando yakho ize yenziwe empilweni zethu semhlabeni njengasizulwini. Ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo. Wena wedwa uyinkosi nomsindisi Nkosi uJesu Kristu manje naphakade. Amen. Amen. Umusa